Mhlawumbe baba awusaswenzela nombuko le-Black Life usithathe usibeke. Uyasolwa la ngokudayisa ama-drugs. Iyona nto vele wena ufuna ukuthi ube ubaba uyena odayisa ama-drugs? Lokho njengoba ngike ngasho nasekuqaleni ukuthi ngangikwenza kodwa kungayona inhloso yami ukuthi ngenze leyo nto ngengcindezi ngangaphansi kwayo. Ngoba nakhona ngicabangela kikho umama akavanga etshelwe yini ukuthi udayisa ama-drugs. Futhi nawo uhogela nje emoyeni impilo engangiyiphila. Yebo, wagcina ngaleyo ndlela leyo ngoba into enjalo nami ngangingekho kuyona ukuthi ngagcina ngiphila le mpilo. Kodwa ngesimo-ke sawumuntu wakubo owayephila le mpilo le ngagcina ngingena ngokufakwa uyena nami ngokusabela impilo yami kumfowabo owayeyenza le nto le efika esuka laphana ethi ucela ukuthi ngibe ngaphansi kwesandla sakhe ngale msebenzi owenzayo. Ilabekashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva ninabendlondle nophaphe ekhanda ehlana sazansi kuyifundazwe zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Sibingelele sinamukele futhi ohlelweni lethu libizwa ukuthi angimazi ubaba igama lami Kings Chaka. Ngolapha kaloqa lena-ke i-Black Life TV sikhona nje sihleli nawe uma ukuthi-ke mhlawumbe uyaqala ukusibukela. Welcome home mntakagogo. Asingene kohlelweni sizwe ukuthi namhlanje sizokwenzani obani abangamazi ubaba. Sikhona isixazululo esisitholayo, uma sisithola sisithola ndlelani. Sibingelele isabelo sethu sosuku namhlanje. Sabona webhuti. Yebo, sanibona bhuti Mtana njani? Sekhona njani ne? Hayi, ngiyaphila nami ngezwa ku. Ubani lo? Umsizi wakagcaba Sibonga. Mfokagcaba. Yebo. Mfowethu ubekwa yini lapho? Bhuti Mdala nginenkinga la ngizalo kahle ukuthi ngichaze kuqala umzali wami umama. Oh yeah. Umama Ivana wakagcaba Sibonga. Sure. So umama wami ongizalayo kahle kahle azengitshela ubabami. Yeah. Ongizalayo ukuthi ubani. Manje sengihambe kakhulu ngithi ngifuna ubaba. Yeah. Hayi, angikaze ngithole usizo. Sengize ngabhalela aba-Black Life TV ukuthi mhlambe nabo bengakwazi ukuthi bethathe iy'nyathelo ey'thize ukuze bekwazi ukuthi bengitholele ubabami ngoba ey'ntweni ey'ningi angikwazi ukuzenza. Sure. Ngenxa babami ubaba waseyidlala indima la kumina. So ngajabula kakhulu ngampela mase ningitholele yena. Mana-ke bathi usukhulume nawe masikhathi singakanani ukhuluma ngale nto? Umama ngikhulumile naye since nje ngiqeda isikole mhlambe ebesebona na ukuthi cha ngikhulile njengamanje sengiyindoda ngoba ngisafunda isikole ebengakushaya indiva nje kuwe mangikhuluma ngobaba ethi angikahle ngezinja ezingangondli kanjani akafuni nokuthi nje aveze nokuthi ungowaphi Sibonga. Yes. Sengizwa nomakhelwane bangitshela izinto ezihlukahlukene yabo. Abanye bathi ungowamathonsi, abanye bangitshela ukuthi wangazi ubaba wahamba ethi uyosebenza eGoli kanjani. Uyabona nje nami sengiconfuse emqondweni. Ngahlahla ngisazi ukuthi manje ngenze njani. Mhlambe umuntu nomuntu uma esuke ezosukuma mfethu asukumela udaba lathi either enyangeni noma uya kubantu abazokulekelela ekutheni usolve inkinga. Kusuke kunezinto oyibona seqala ukuba wrong ngawo uthi inomthelele ekuthenini ube naleyo nkinga onayo. Yini le oyibona ngawe esiyinkinga engako ubona ukuthi no le kuba khona ubaba abengishapha? Ngathini ke bhuti Mdala uyabona nje abantu besimame ngikho ubukhala kakhulu kubona yabona nje mangibuka umuntu wesimame iyachifika nje inhliziyo yami. Lapho uthola ukuthi nabangani bami mangibuka ngibavakashela uthola ukuthi ubaba wakhe ingane uyamnika uthando lo ngalwazi mina. Oh yeah. Abangani bakho uyabona bejabule nobaba. Uyabona bejabule nobaba babo manje mina anginayo ubaba. So awuchaze manje lokho kungicabangisa kakhulu yabo. Izinto eziningi. Le yakho nabantu besifazane kwenzakalani umuntu obadinelwa ugcine mhlawumbe unesandla? Bhuti Mdala uyabona nje kufana nokuthi njengentombi nje ngithatha ukuthi intombi yashelwa kanje. Ngoba nami sengumfana nje ngikhulile mangicabanga leli zinge ngikulona ngeke ukuthi kushayela isikhathi lesi. Awukashela wabona.
Cha, ake ngizame ukuzama yabo, uthola ukuthi umuntu engibambasana naye othandweni asilast Ngiyakhetha. siyagejana ngesimo sokuthi bathi ngathi mina ngiyibhubesi nje kanje, Eish. Aha. into ey'kanjalo. Ukuncenga ikhona engingakwazi yabo. Oh, wena uvela ube umuntu onodlame ogcina ungasazi into ekuthiwa umncenga ngoba manje awazi ukuthi utreat-wa kanjani umuntu wesifazane. Do you think leyo nto unemiphuthumo wakho exabaneni kwakho nayo ukuthi kube njalo? Eyi, ungabeka kanjalo bhuti omdala. Ngitshele nje ngawe mfowethu ekukhuleni kwakho, ukhule usaround abantu abanjani? Mhlawumbe ukhula nabo, yini obuyibuka kubona oyibonayo ukuthi mhlawumbe le ehlukile kunawe ongenayo ubaba abanabo bona? Cha, ekukhuleni kwami ukuthi nje mhlampe la ngiqeqeke khona nje thola ukuthi yabona izinto sengiyakwazi ukubona into e-wrong Yeah. ne-right. Ekukhuleni kwami ngibonile nje yabo, thola ukuthi sedlalela ney'ngane yabo, njengey'ngane zonke. Njengenjalo, yes. Thola ukuthi yabona, thola ukuthi like idlala ibhola nje kanjena yabo. Mangithi ngiyalikhahlela mina ibhola kuthiwa wena ungaqhumisa ibhola ngalithengela ubaba bami, yabo lonto leyo. Yayihlaba lonto leyo kumina enhlizweni. Yeah. Manje Ihlaba lonto leyo. Thola ukuthi ngelinye ilanga kudlala ngisho namabhayisekili like kanje. Yeah. Yabo kanje. Yabona kubuhlungu ngempela nje serious. Yes, I feel you man. So masikhuluma ngoma wakho ke, mawucabanga umuntu obathatha kanjani abantu bangaphandle, ngiyakhumbula ngiyakubona kwakho ukuthi nigeja noma ekhuluma nomunye umuntu, bakhona abanye abantu bangaphandle baye bazama ukungena odabeni leni noma ubaqala ngathi. Yabona nje umama wami kukhona abantu engeke bazama and futhi wangikhiphela eminyango mina ngazi ukuthi kwaqhubekalani kwenzakalani kwaphetha ini, ngoba isikhathi esiningi mina nganginiki ithuba lokuthi ngikhulume naye into ey'ningi. Sure. Nigcina ningatholani ungazi. Yabona into ey'kanjalo. Njengoba ezalana nawe awazi ukuthi uzofika react kanjani. Ilapho indaba ngazi ngempela serious. Ngiyakuzwa mfethu, ake sizame sibone ukuthi siyamthola noma sikhulume naye nawe ukhona, uyivulela isifuba kuyena, usho ukuthi yini ekukhathazayo, sibone ukuthi asisithole isixazululo. Masihlula-ke nathi kofa sidlulele phambili sibone istep esilana, ngoba into eyenzakala la bhuti mawusuke usibhalela sihlala straight phe komkhondo, simthole nalo muntu ocabanga ukuthi mhlawumbe sibuze kodwa kasazi babefika la sizobona ukuthi impendulo sayithola nawe uyagculiseka, sihamba sonke isolution sesiyitholile nayo noma cha. Ngikakujabulela kakhulu lokho bhuti omdala ngoba mina ngilimele ngibuhlungu kakhulu emoyeni. Right, asihambeni-ke sithole uma sizwe ukuthi mhlawumbe sikhuluma naye sikhona indodana uzokwazi yini ukusixoxela thina kwenzakalani, ngoba useshilo ubhuti ukuthi cha usezama amahlandla amaningi, akuhlangani, abazwani, bayalo. Asihambe-ke simthole sizwe esayidini lakhe. Alright, siphinde sinamukele-ke once again, sibuyile-ke esigabeni sethu sesibili. Igama lohlelo libizwa ukuthi Angimazi Ubaba, ila khona sihlanganisa abantu abasuke bebabili bedukelene okuyingane noma nobaba. I mean, mawukuthi mhlawumbe indodakazi noma kuthiwa indodana, whoever uthi udinga ubaba wakhe. Sesibuyile esigabeni sesibili, isigaba sokuqala sikhulumile nezwa ukuthi samasibhikapi, kodwa kwafika ukuthi besimbize omunye olandelayo kuwumama sizozwa iside lakhe. Igama lami King Mwakaluqa. Sibingelele kuma asanda kuba kunye nathi Smolo sis. Molweni babukeli baka Black Love TV. Njani ntombi? Ngiyaphila kodwa njani wena? Hayi, sekhona ubani ma? Igama lami Ivana. Ivana cha. Yebo. Okay. Umama wendodana. Ngumntanami umsisi. Right? Msisi, good. Nale olelisele kanje. Mhlawumbe ngawona olibriefa ukuthi why lila. Ngimchazela. Mchazele mfowethu. Ngoba ngilana nje bengizocela usizo lokufuniswa ubaba, ngoba wena bungakushaya indiva mangikuchazela ukuthi ngidinga ubaba njengomfana osekhulile. Sure. Khona ezinye izinto esingeke sikwazi ukuthi sikhulume nawe edinga ubaba empilweni yami. Sure. Kodwa manje kuze kube namhlanje angikhulumi lezo zinto ngenxa yani akekho ubaba eduze nami. So bengicela-ke ka Black Live TV ukuthi bengicela ukufuniswa ubaba
ngoba wena mama uhlulekile. Ndiyakuva. Ke ngokuwena ubone kusona sisombululo esoba bhalela abantu bakwa-Black Life TV uyeke ukuhlala nami njengomamakho phansi ungicenge njengomzali okanye ndiqisilike ndikuxelele. Mama, Ubone ukuba nizakwazi okanye nizavuma lula. mama angithi wena bunganginiki ithuba lokuthi ngikhulume nawe. Ubuvedane nje ubhodle ngale phezulu. Uvedane uthethe ingabe ngisazi nokuthi nami ngizonze njani. Uvedane ngiphume ngekhalele. Yebo kona kunjalo bengivele nje ndibe nala anger. Isizathu sikhona sokuthi ngingafuni ukuxelela utatakho. Uyabona xa ngaba soke wanibuza ngaye uve kuvuke lanto. Nawe futhi bengingakwazi ukukuxelela kwela xesha ngoba ubusemncinci. Benzama ukuphephisa ubomi bakho. Mama ngikhulile mina manje mangimngaka. Isiphi isidingo sokuthi ungangichazeli ngoba bami ukuthi washonaphi? Ngoba size sifike lana nje sizovela kuma-TV kanjena wena uyajabula. Ingoba mntanami anifuni ugqibele sokucinga izinto ezirong. Uyasho uba ukhulile umdala. Xa ngaba ndikubonisa utatakho njengangoku uhambe uye kuye. Xa ngaba ufika phaa kuye njengoba somdala uzofika kunika omnye ujefu ubone mina uba ndinguziro andiyonto. Akufake kuyona lento endizama ukuphephisa kuyo. Mana lento uthi wena ubhodi njengoba efika la manje umsisi ezokhuluma ngayo ukuthi akamazi uba ufuna ukumazi ubaba kudala nixoxa naye kodwa unqaba ukumtshela into eqondile ngenxa yezathu zakho usho njalo. Ewe bhuti kunjalo. Uke wa-check-a ukulimala kwakhe ngoba mayefika la mina ngitshela ukuthi njengamanje uyithola esefana nomuntu ohlukumeza abantu besifazane ngenxa yokuthi uthando nje ucabanga ukuthi limoshwe abantu besifazane. Uma kwafika umuntu wesifazane vele abe nenhliziyo ephenduka manje. Mhlawumbe kwi-country yethu yonke siney'nkinga zo-GBV nezinye izinto ezisemaceleni ezenza isithombe samadoda sonke sipheyinteke ngendlela engesiyona. Othi uma ufuna ukwazi imbangela kuthiwa hhayi noma ngathiwa isizathu bekuyisiphi kodwa bengafanele ambulale, which is true. Kodwa manje inini la belandwa khona abantu abawumsusa wenkinga egcina isisenhliziyweni yomuntu wesilisa azenza into engesiyona. So ingakho sikubizela ngiyathuka bekithi mina uma ufika la mhlawumbe khona isizathu azongitshela sona esenza nami ngiwole esayidini lakho ukuthi ngithi no man kufanele, but uyaqhubeka uyasho ukuthi uma ngabe ungane ubuyihazisa ubaba wayo ibizodla ushevu othile. Shevu umuntu lo wenza ukuthi ufihlele ingane uyise njengoba sekhulile ingaka. Okay but uyabona kwexesha eli ilizwe lifile. Isikakhulukazi umntana ongumfana uyakhawuleza ukuthatheka. Yeah. Mna ningafike ndimxelele uba utatakhe uphi ngubani wakwabani. Futhi ndifike ndimxelele ukuthi uyabona njengoba utatakho ningasahlali naye okanye singekho ndawonye. Yeah. 1 no 2 no 3. Yeah. Ahambe aye kutatakhe. Yeah. Uzofika utatakhe amxelele okunye okuzodala uba makandiblame mandibone njengomuntu orongo. Anibuke njengelinye ilihlo ahlale naye aqhubeleke enze lo mkhuba endandimbalekisele wona uba angakhuli ebona. Kanti iyashonaphi lento ekuthiwa i-co-parenting ukubambisana manikhulisa ingane because as much as ngathiwa nina nobabili khona la ningazwani khona ngathwani khona kodwa awukwazi ukuyidefenda wena ngendlela ukuthi ufuna ukungalahlekelwa ukuthi umsizi abe nawe alalele wena. Ubone ngazi ukuthi uma akazi ubaba wakhe ogcina bakho emfundise ezinye izinto wena ongafuni ukuthi azazi. Ufuna ukuthini kahle kahle wema? Okay but utata kaMsizi ube ngumuntu oright. Yeah. Kanti futhi akanguye umuntu oright. Ngadideka. Ukhona ebekundisolisa. Kuphinde kube khona la nhliziyo ithi hayi ulungile lo muntu ubone xa ngabe ucinga. Umcingela umuntu ungekamchani ba kahle kahle umuntu onjani. Umuntu onjani ya. Dize ndakubona ke
nami ndazibonela uba ha-a lo muntu bendihlala ngisithi nguye oright, nguye futhi ozosikhusela nomntwana lo wethu. Yeah. Akunguye lo ndizicingela uba nguye. Ngumuntu oyosidayisa ngenye imini, Hayibo. oyosingenisela ngabantu esingabazi ngelinye ilanga. Chi. Endifihlela ndimbuza ndimsola, ndimbuza kakuhle. Yeah. Hayi ukuthi bendithetha naye ndithethela phezulu. Yes. Ephika ndisiva futhi ngabantu. Kuyile nto uba into evanga umuntu funeka ungayisebenzisi. Awuthathele enhloko. Ufuna ukuqala ukuzibonele nawe. Wanixelela ke Mtuthile, wanibekela nexesha avamisa ngokumbona ngalo. Ndazibonela. Baxelela ntoni? Xelela thina. Yho, ngathi kuthanda ukuba nzima. Kodwa ndizotsho. Okay, Sizi. Utatakho ubethengisa nge-drugs. Abantu abathengisa nge-drugs bayabulalana. Yeah. Bayamonelana. Once kwakhona umfana othengisa ngaloo nto, nawe akubone uthengisa ngaloo nto, nibe ningathengiseli umuntu oyi-one, uzohamba oxelela uboss wakhe. Then lapho uyafika uyabulawa. Owazi bangubani ompimpileyo. Kanti kuliwe la zona ezi drugs. Utatakho bengumuntu othengisa nge-drugs. So ndabona ukuthi masimchiye. Sikhethe ubomi bethu. Ngoba ngelinye ilanga kofika abantu befuna yena bengekho uyothengisa lento yakhe ngesikhathi sakhe ahamba ngaso. Sifike sibulawe. Afike sibulewe. Thina sifile sifela into singayaziyo. Ebendala ndimbuza ngayo ndimcenga. Ndifuna ukumbonisa. Enganixeleli ndade ndazibonela. Aish. Siza boy. Ayizwa into esho Ole. Yeah, ngiyamuzwa. Pho why mama mina wangangazisa? Bengeke ngikwazi ukukwazisa. Ngoba yini? Mina mama ngikhulile mina mase ngimngaka. Ndinesizathu. I think bengeke ndatsho ekuqaleni ba ungumntwana ongumfana. Utatakho uzofika kufake owakhe uchief. Nawe ummameli ezo okanye mina anibize mhlambi umzekelo wathi ndiyafeba ntonto wanithisa yilonto. Angazitsho yena ba hayi ndim endenza kwanje. Ubona nje ifamily iqhakekelene. Amunye ehlala le nomunye ehlala le. Kona igama lakhe ningakwazisa nesibongo sakhe. Usaphila ubaba? Andimazi ngemntami noba usaphila na. Ngoba thina samchiya sihamba sohlala kwaMashe hostel. Uthi sihlale eMaritzburg, sibuya ngapha eMaritzburg. Sure. Safika lapha singazi umuntu kwaMashe hostel. So Yakhulisa. wakhetha ukuthi ubaleke nomntwana ngoba unefiye ukuthi mayekhula phambi kababa odayisa ama-drugs nawe uzokhula edayisa ama-drugs. Yebo bhuti. But ke manje useyakhula kuyambona ukuthi khona izimpawu zokuba nokungacontroleki ngenxa yesimo akhula ngaphansi kwaso. Ikuphi okungcono? Ubona kungcono lokho noma mhlawumbe ayidecide khona mhlawumbe ongamvikela semncane. Usemdala mase efuna ayidecide yena. Unyanisile. Ngeke ndisamkhethela. Ngoba lo nto leyo ndiyabona nami xa ngaba ndihleli naye iyamhlukumeza lento, iyamtya. Ndive ndikhawuleze nje ndiqhele ecaleni kwakhe manje imbonile nje ubu-right. Akho lapha limele khona kodwa ndibe ndisazi ndiyibona inhliziyo yakhe uba ilimele kona. Ngoba mangaba sihlalelene uhlala ndibuze ngotatakhe uba sincokole kube mnandi abuye azoma kule nto katatakhe. Sure. Then ingakho ndingakwazi ukuhlalelana naye kakhulu ngoba ndiyambona uba ulimele. Says mina I think mhlawumbe fela simtholo baba yabo. Because thina singabantu bawophenyo everything mangabe sikhuluma ngaso sesiqedile sinibiza lena sisoneza ithuba lokuthi niveze enikwaziyo nenicabangayo bese sibone ukuthi siyamthola azoyikhulumela naye ngalento uma ayisho sizwe ukuthi yena ke after kwenzeke yonke lento akazezwe wena wagcina ungamtshelanga ukuthi unengane. Uyayazi ingane. Uyayazi. Bhuti. Usho sibiza umuntu owazi ukuthi unendodana. Uyayazi buya nakhona indodana yakhe. Right, asemtholo baba bhuti.
Hayi ngingajabula kakhulu mase ngimthola ubabami ezodlala indima yokuba ubaba la kumina. Right, asigijime siyobona ngoba abangidathelelayo abangibhekelayo bayasho ukuthi usekhona la endlini zokusakaza ngesizwe mhlawumbe ukuthi yona le ndoda-ke njengoba sesiyifuna sayithola thina izophawula ithini ngalokho sekushiwo ma sizwe nayo ukuthi iyamamukela indodana uma iyamamukela ivuma ujo wakhe senze njani from here kuya phambili asimlando baba. Right-ke sasiphinde sabuya-ke esigabeni sesithathu sizozwa-ke udaba seliphelele sikhulumile esigabeni sesibili hhayi-ke manje sila sizozwa ukuthi kwenzakala ngiqubakalani uma uthi uyangena endlini King Sicaka lo umfokaluqa sikula ohlelo libizwa ukuthi angimazi ubaba sibingelele-ke osesijoyinile njengamanje ubaba la eduze wami sabona bhuti Yebo futhi njani? sikhona njani ni Yebo siyaphila. ubani lo Umboniseni Mathonsi. Mathonsi Yeah. yes sir. So uyamazi udadewethu lo ngapha Yebo ngiyamazi. mbheko ombuka kancane ukuthi uyamazi Ngiyamazi impela. masibhele Ukuthi uma ngimbona uzele ngikhumbula amaphutha enzeka biso eyiphakathi kwami naye. yeah. Okay, ake ngibuze nje baba ngiyibuzela mina njengomcosheli wezindaba zala ekhaya ukuthi unayo indodana naye noma ingane naye? Yebo ikhona indodana ehamba isenenyanga eziyisithupha. Wakhuluma ukukhuluma kwenu naye ngaye kwafika kwagcinaphi kwenzakalani? Kusho ukuthi uma wendodana yami ukukhuluma kwami naye asizwananga ngokwembono ngokwempilo owagcine engibamba kiyo ngangiyiphila. Yes. Nakhona ukuyiphila kwami leyo mpilo kwangayona inhloso. Ngayona inhloso. Kwakuyimpoqo engangiphoqa yona ngokwesimo-ke sokuvikela impilo yami ngagcina ngiyivuma le mpilo. Eyivuma. Yebo. Usho ukuthi uyazi ukuthi wena naye nengane nendodana? Yebo ngiyazi ukuthi sinengane. Kodwa into ebekuvimba ubuvimbekele ukuthi ungakusondela eduze kwayo. Yebo kunjalo. Okay. Ngokwesimo owagcina yena esenza ukuthi vele sihlukane naye. Yena la usixoxela ukuthi isizathu sakhe sokubalekisa ingane eduze kwakho okuyiyona le ngale umsizi athi indodana yakho. Angisayiboni ngisho nokuyibona kodwa sengibona ngithwe Impela le. yebo. Uthi wayebalekisa ngenxa ukuthi wathola ukuthi wena udayisa izidakamizwa. So wayebalekela ukuthi ingakhulu eduze kwakho ngoba hleze ikhule uyifundise umkhuba ofana nalo wenzayo. Iqiniso lo wafika emadlebeni akho lokho. Yebo lokho kwafika emandlebeni ami kodwa ngokwesimo sokuthi kwakuphoqa ukuthi mina ngigcina ngiphilela yampilo leyana ngaqhubeka nayo ukuyiphila impilo noma kwakubuhlungu lokho ayekwenza ukuthi ehambe nengane yami ngagcina ngikwemukela ngingakwemukeli. Manje ake nginibuze nobabili ukuthi isikhulile ke indodana siniyabona ukuthi isikhulile nobabili nesibone isidingo sokuthi nihlala nawo phansi niyazi isizathu zenu nokuthi ke manje iqale iqhubeke izwane naye. Uma ngapha uke waveza lokuthi usabela ukuthi make yasondelana nobaba uzoyifundisa imikhuba ezokwenza ukuthi wena ikubona ungaseyilutho. Ngapha ubaba uthi wambamba ephutheni ayezama acabanga ukuthi yebo noma ayelenza kodwa wayivikela impilo yakhe. Asazochaza-ke ukuthi ndlelani uvikela impilo yakhe. Anikubonanga njengamase ngaba abazali ngokubambisana nikhulisa ingane le. Ake ngiqale ngawe nje sisi. Hayi. Angayithengela ingane ayenzele lokhu akwenzela bona. Kodwa nokuthi uthi isondele naye. Hayi anibadingi babili ngidinga umntwana kuphela. Hayi utatake. Cha sengisho ukuthi yena asondelana nengane yakhe. Hayi akho ngqaki ngoba Akho umntwana vele semdala uzozikhethela. Kodwa mhlawumbe singabuyela kubaba. Uyambona baba. Athina amazwi akho sombona ubaba echaza lesitory asichazayo njengamanje angaqedi-ke nokho. Ya khona ngiyamuzwa ubaba. Lo muntu abathi ubaba kumina ongayidlalanga indima yokuba ubaba. Sure. Kodwa uma echaza naye ngiyezwa ukuthi cha ngesimo sikamama naye umama isimo ayebhekene naso. Kuphela nje yena mina ngiblame umama kuyo yonke lento le. Ngesimo sokuthi engangitsheli ukuthi ubaba ukuphi. Ivelaphi yakhe kanjani.
ngoba mina kuze kube namhlanje nje isibongo sami sasekhaya kobaba bengingasazi. Inkinga yodwa nje le bengibhekene nayo. Mhlawumbe baba awusaswenzela nombuko le-Black Life usithathe usibeke uyasolwa la ngokudayisa ama-drugs iyona nto vele wona ufuna ukuthi ube ubaba uyena odayisa ama-drugs. Lokho njengoba ngike ngasho nasekuqaleni ukuthi ngangikwenza kodwa kungayona inhloso yami ukuthi ngenze loo nto ngencindezi ngangaphansi kwayo ngoba nakhona engicabangela kikho umama akavange etshelwe yimi ukuthi ngidayisa ama-drugs futhi nawo uhogela nje emoyeni impilo engangiyiphila. Yebo, wagcina ngaleyo ndlela leyo ngoba into enjalo nami ngangingekho kuyona ukuthi ngagcina ngiphila le mpilo. Kodwa ngesimo-ke sawumuntu wakubo owayephila le mpilo le ngagcina ngingena ngokufakwa uyena nami ngokusabela impilo yami kumfowabo owayeyenza le nto le efika esuka laphana ethi ucela ukuthi ngibe ngaphansi kwesandla sakhe ngale msebenzi owenzayo. And lo mfowabo wayewumuntu owayengahlali kanjalo uma umphikise enkulumeni oyesuke eyikhuluma nawe. Wawugcina uswelakala emhlabeni. Ngagcina ngingena-ke kulo msebenzi. Ngamafushane ukudayisa kwakho ama-drugs ufake umfowabo? Ngifake umfowabo. Ube kubhuti wakhe? Yebo, kunjalo. Ukhona ubhuti wakho sesobe omaziyo kanjalo? Hayi, akekho. Okanye bebesazana bobabini. Kodwa ukhona ubhuti wakho owayephila owayenakekela ekhaya? Ukhona. Nanithi usebenzaphi? Sange sike simbuzeke uba usebenzaphi. Cha wayengumuntu obuyayo osinakekeleyo noba ucela into kuye futhi uyifumana. Yabo. Sengifuna ukuthola la kuwe baba nihlangana kanjani nobhuti kasisi waphela usisi ubaba uma wengane yakho? Kodwa manje ufuna ukuthola la nihlangana kanjani yini lenza ukuthi azakubambe ekuthenini uma wangena la ungenile uzophuma ngebhokisi? Kusho ukuthi into eyenza ukuthi isihlanganise wayewumuntu nje wayewusibali esazivele lesikhonzene naye. And eyazi inhliziyo yami ukuthi iyinhliziyo umuntu onenhliziyo enjani nami ngiyazi inhliziyo yakhe ukuthi umuntu onenhliziyo enjani. Wagcina ethi ayisibali asiphushe nanku umsebenzi kanje ngoba manje mina ngumuntu odingakala ngale ndlela le ukuthi la ngatholakala khona ngingagcina ngiba nenkinga. Le nto lena ake ivele ngawe ngendlela ukuthi ngoba vele nomuzi wakho la onawo uwumuzi osendaweni ongakwazi ukuthi siphushe lo msebenzi kanje. Sagcina singena ngaleyo ndlela leyo. But-ke wakubona ukubaluleka ukuthi noma lento esho uma ukuthi aqhelise eduze wengane ukuthi ngaso sikhathi obusho nathi kwakuyingozi ukuphila kwakho isebenza-ke na? Lokho ngakubona kodwa ukubona kwami kuyikho phela ukuthi nganginalesilonda lesi sokuthi kungenzeka ingane yami igcine kuze kufike iy'khathi zokugcina ngingayiboni. Kodwa ngokwempilo ukuthi ivikeleke ekuthenini unini ehambe nayo ngangenankinga nakho. Okwakugcina sekukubi enhliziyweni yami ilokhu ukuthi unina uma ngithi ngifuna ukubona ingane yami ngangasakhona ukwazi ukuthi ngixhumane nayo. And yena usola wena uthi udayisa ama-drugs andakazi ama-drugs adayiswa kubo? Yebo, ngoba umfowabo wayesho ukuthi akathandi ukuthi umndeni wakhe wazi impilo oyiphilayo. Yingakho into awayeyenza efune ukuthi ibe ngala esayidini lami. Shuthi ngezindlela nina nanivikela isithunzi sikabhuti wakhe ukuthi singangcoli emphakathini ngcoliseze ney'thunzi? Yebo, ngoba nami awukho umsebenzi engangiwenza ngagcina ngibona ukuthi hayi angiwuthathe lo msebenzi. Sure. Kodwa msisi sasigojela ngaso siyavala kodwa sifuna ukuzwa uvo lwakho ngayo yonke lento osuyizwile luthini? Khona ngiyezwa indlela ubaba abeka ngayo nomama naye ubekile ngayo indlela obeke ngayo. Kodwa mina bengithanda ukuthi abazali bami behlale phansi bekhulume sibe umndeni sihlangane. Sure. Ngoba ngiyathemba ukuthi ubaba ngasekadayisa ama-drugs. Yebo, kunjalo ndodana, ama-drugs sengumuntu esengawayeka ngoba nalo muntu engangene ngaye vele usewashona. But you still uyaphila. Kuba wayeyasa sikhathi ngabe usaphila wakwazi ukuphila?
ngangeke ngize ngikwazi ukuphila ukuba kuthiwa ngawayeka ngalesi sikhathi ngoba uSibali wayewumuntu oyengafuni ukuphikiswa entweni mesethe ayenzeka. Yes. Yeah. Right Msisi kusasho. Kodwa manje baba why lokhu njanga nje uyosibheka nje nomama ukuthi ushone ngaphi. Umama wayengasafuna nokuthi nje ngibe umuntu mina engikhulumayo naye. Ngangithi uma ngikhuluma naye uma wakhe vele ucingo elivala. Ngithi ukuthi ngilandela iprocess yokuthi ngikwazi ngiphinde ngixhumane naye. Ngithola ukuthi uma wakhe asayisebenzisi lo number ngamina. Ngikhuluma nje ngiyimina. Ukuhlala kwami phansi nani mndeni wami kungangijabulisa kakhulu. Yes. Ngoba ngoSibali. ngoba uSibali uyena yena ongasekho emhlabeni. ngiphilile impilo enzima ngifuna ungasho ngifuna uqamba amanga. Cha mina ndodana ngiyakuvumela ukuthi sibe ndawonye mina nawe. Angazi kuma wakho ngoba mina uma wakho ngisamdinga empilweni yami. Ngoba ngiyimisela ukuthi izingane zami zisale zihlupheka. Sisekhona sobabili thina abazali bazo. Ngimesena ukuthi nje yonke into ihlezi iqoqekile eqondene nawe. Right. Ngapha mase sivala ngawo. Elakho lokugcina ibhodo yakho yavela la kulolu daba lodusela ngalo baba. Ukusho ukuthi wona kade uyikhomba ngapha inkingi besekhaya. Usizwa kanjani ke mase wazi ukuthi lo muntu obe-breadwinner kini benemthemba nomkhothamelo uyena ibhoze enkulu ekutheleni ingane yakho ungakwazi ukuyikhombisa ubaba wakhe ngenxa yokuthi ucabanga ukuthi ubaba wakhe uyena unquma nqina zawo zama-drugs. Ndibona ungathi lapha akundimi kodwa unetyala ngoba akatsalwanga ngenkani. Yena ekucacileyo uba wayethemba kakhulu ubhuti wami. If bengumuntu ondithembayo ondithandayo wayengumuntu ondithembayo ondithandayo. Sure. Ngeba wahlala nami phansi andixelele. Yeah. Mina bendizokwazi ukuthi ndizoyilungisa kanjani. Kanjani. Ngoba yena wakhetha impilo kabhuti wami. Ayingekho indlela makamziyi ukuthi ngikuxoxele leya nkulumo leyana ngoba ubhuti wakho wayewumuntu ongathanda ukuthi lento yaziwe kubo. Sure. Number 2 ubhuti wakho noma bathiwa ngangumncinzi undlebe okuzohamba kuhambe ufike kuyena ukuthi sengumncinzi undlebe. Ngicela mina ngiswelakala ingane yami igcine ingenababa. Sengaze ufike ndithi nguwe omxeleleyo. Mina ndiyamazi umuntu wasekhaya uba ndithetha kanjani naye. Yeah. Senzothetha nombhuti wami kakuhle. Nalapho nizomsetsha. Uba angathini mangaba kungathiwa. Ukhumbule makamziyi ukuthi ube umuntu wesilisa ubhuti wakho akusona zonke indaba ebengayixoxa nawe njengomuntu wesifazane. Okay ke yena bengeke akwazi ukuxoxa nami njengoba ndingumuntu wesifazane. Nawe awukwazi ukuxoxa nami njengomuntu wesifazane wakho. Kwangelula lo msebenzi esasiwenza nobhuti wakho kwakuwumsebenzi obucayi. Ondithembi. Ongamdingi umuntu wesifazane ekuthenini agcinazi ukuthi njengoba kuphilwa kanjela ekhaya kuphilwa ngale ndlela. Ngokutsho kwakho wena ndim lo ongamthembiyo. Okanye wonqena ukuthi ndizohreyza ndibeke izandla phezulu mangabe undixelela uba ungene kulo msebenzi kodwa awuthandi ungene ngesizathu sini. Makamziyi lento leyo uyithathe nawe uyibhekise ngakuwena. Kunendaba okumele ukuthi manje ikhuluma ningabantu besifazane ongamele ifike kumina njengomuntu oyindoda. Into ethe ayifane nale engiyikhuluma njengamanje kuwena. Okay. Nganza ukuthi manje senze njani ke nangumntwana usekhona. Eye past mhlawumbe ngayilungisa sekunobabili. Nenze njani manje ukubambisana ukuthi lo mntwana asithole uthando kunena nobabili. Ikakhulukazi esadini lababa make ngizwa ukuthi uyavuma na ingane isondele kuyisi njengamanje. Umntana nizomkhulula. Ukuba asondele kubaba. Asondele ecaleni kwakhe. Sis. Usizonjani bro? Ngizizwa ngijabulile kodwa ngizizwa ngijabule kakhulu kodwa noma neze baba wami ngimthole sengimdala kakhulu sengiyile ndoda engiyona engayidlalanga indima la kumina
kodwa ngeke ngisole yena kakhulu, namanje ngisaphinda ngisole yena kakhulu. Kodwa nomama naye wayethi uzama ukuthi enzele impilo yami ukuthi ihambe kahle, iphephe. Kahle kahle kwelinye isayidi mhlampe wayengenza umuntu, kwelinye isayidi wayengilimaza. Ngoba kwezinye izinto ngalimala kakhulu. Kodwa yena mhlampe njengomzali wenza ukuthi ngiphephe, kodwa angifuni ukuqamba amanga. Kubuhlungu kakhulu ukukhula ngaphansi ukuthi ungaba naye ubaba. Sure. Kunzima. Okay mfowethu, siyakuzwa. And enye into esifuna ukuyifundisa emakhaya iyodwa ukuthi isigaba nesigaba sinemthelela yaso. Uma ngabe mhlawumbe ingane yakho wadecide ukuthila isencane, bheka phela iminyaka ukuthi iyakhula nokushintsha kwayo ke, ukuthi uma ikhula ishintsha iyenzani. Lezi zinto ezenzayo ngayilimaze nomunye. Le story sanamhlanje engisifundayo esokuthi bonke abantu abanye abahlukumezekile behlukunyezwa abanye kunomsukela noma kunesizathu esithile esisungulwa abantu abathile emuva esenza ukuthi egcine sekungalento ekuyona. Uma singashintsha leyo ndlela, maningi amajele ngaphuma kuthiwa a-empty, awona muntu oboshiwe, amacala avuliwe, ayancipha ukuhlukumeza. Zonke izinto zihambe ngono nyokobazi. Ngaza ukuthi asibonga kakhulu igama lohlelo. Angimazi baba, uma uthi-ke mhlawumbe nawe ufuna ukuphawula, comment section yethu ivulekile, yamukela nomba ukuthi abeke umbono wakhe. Nisale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.